Angenibingelele babukeli emakhaya bengwane TV kanye ke zonke indawo la nikhona nihlezi khona bekunesibuka njengamanje. Excuse lo nihlezi naye nje babukeli emakhaya njengamanje nake uTK wakangwane ngosibongo ngithi angisele ithuba babukeli emakhaya nginazise ngespecial esinaso la ekhaya nje banazi ukuthi ingwane TV yenza izinto eziningi sinenye ke i-department ekhona la ngaphakathi simesisuka nje mhlawumbe siziyenza izinto ze-content khona i-department ebizwa kuthiwa ingwane advertising company la khona ke senze ithuba yokuthi bonke osomabhizinisi noma abantu abenza izinto zabo lezi abazenzayo mhlawumbe ezibazuzisayo ngokwemali bangeza sizoba-advertisela la ekhaya mhlawumbe ukuthi nje kuchazeleke ngomanani noma ngokwe-price esi-advertise ngala ekhaya it's 3,000 rand 3,000 rand imali esi-advertise ngayo kodwa ke sine-specially ke esinaso njengamanje esika 500 rand esiqale mhla ka-9 siyophela mhla ka-31 kule nyanga. So ngizothi ke mbone ekhaya mawungaphuthelwa impila yaswela umsila ngokuyalezela kubalekile ukuthi usondele eduzane la eduzane kwingwane advertising company ngoba ziningi izinto esikulekelela ngazo. Number 1 senze interview yakho la kuyona i-TV. Number 2 into zakho siyayithatha siyifaka kuma social media platforms sik-advertise siphinde sik-advise nawe lapha nalapha ngokweze business ke ngoba kuyiqiniso ukuthi abanye abantu bayangena ebhizinisini kodwa bengenayo information ngebusiness kodwa ngoba ethanda nje i-opportunity bese yayibona bese yayigrabha bese yenza ke lokho afisa ukwenza kodwa uthola ukuthi information ephelele kodwa akanayo kahle. So ke sinabo ke abantu esebenzisana nabo la ekhaya esinabo la ekhaya aba-advertiser la ekhaya sinayo Inkazimulo Daycare sinayo ezamakhosi skin care product sinayo amashiya mahle business consultants sinayo futhi lapha isango funeral services la khona kuyizona ke inkampani lezi esinazo la ekhaya okwamanje esiphusha nazo noma esiphusha ukuthi ziqhubeke umsebenzi wazo expand more ngalendlela aba-expande ngawo bona because siyazi ukuthi ke bakithi abonke abantu bane-market yabo noma bane-followership yabo. So thina ke njenge brand esikhule ngalendlela esikhule ngayo senza sure ukuthi ke babona emakhaya la sihamba khona nabantu abasondelene nathi nabo abavele sibaveze la sivele khona nathi noma nasivela khona. So ke nale ke ithuba lesingazivele mawungasali ke mbona ekhaya business ekhaya lakho elihlezi omunye uzothi intobo business mhlawumbe advertiser yonke inhlobo yebusiness se-advertiser kodwa ke not yonke ngoba enjengalolu kudayisa ama-drugs asi-advertise enjalo lokuthi abantu abadayisa umzimba noma abantu abadayisisa abanye abantu umzimba asi-advertise okusho ukuthi ke siyali-check-a nebhizinisi lakho ukuthi linjani li-operate ngayiphi indlela noma li-operate kanjani bese kuyila silamukela ukuthi sili-advertisele. Asivele sithi nje unebhizinisi ke singalicubunguli ukuthi sivele sithi cha impela uyajika-ke nemali yakho ubuyele emuva ngoba asikwazi nathi njengenkampani enomthetho njengenkampani futhi esebenza ngomthetho njengenkampani enza sure ukuthi eyintweni ezenzayo affiliate nezinye izinto ezibheke eceleni ngoba sesisebenze kanzima nathi singona TV ukuthi sifinyele la sikhona. So senza sure ngawonke amandla ethu nangabo bonke ubuhlakani bethu ukuthi indlela senza ngayo senza indlela enobuyolicco nenobuchule nendlela futhi okuyiyona indlela kufanele ngabe kusetshenzwa ngayo noma okuyiyona indlela ephusile ukuya phambili. So asebenzise ke izinto ezirong. So babukela emakhaya ithuba ke lezingazivele elikhona la kwingwane advertising company bakithi ke ukuthi sinethulele ispecial njengamanje sikhona nali ithuba ezingazivele ke impila ke yaswela umsila ngokuyalezela sifonele inamba lethi 084 985 495 mawufuna sik-advertisele khona ke inamba iyahambela phansi ikhona inamba ngikuphindele 084 985
4195 inamba leyo ongabhuka kuyona inamba leyo ongakwazi ukuthi ukhulume nathi usendele WhatsApp noma usifonele bukhoma sikubambe then sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ufuna sikusize maphi then sikubambe ngesandla sihambe nawe sikukhulise uzofinyelela lapho ufuna ukufinyelela khona njengamanje akuthethiwa ukuthi ngiyabonga kakhulu kule makhaya ukuthi selithuba nibuke le video nani futhi lapha emakhaya nisacabanga ukuthi ningenza kanjani ukuthi amabhizinisi enu adlondlobale akhule siyabonga kakhulu awesiphile sibonane khona ke ngesikhathi silandelayo bye bye mabona emakhaya siyabonga